Ngizobingelela esizweni sonkana. Lo enkhuluma naye uMncube uZakhele Deputy President enhlangano yeSikepe. Ngifuna ukuchaza kabanzi ngendaba yenhlangano yeSikepe ukuthi isebenza kanjani. Abantu abavesana esikepeni bashaywe. Njengoba beningizwa nje ngikhuluma ngaphakathi bengichaza ukuthi abantu abashaywe. So umhlangano lesinawo namhlanje sinomhlangano sinamaphoyisa sinabomnyango sineyinhlangano ke njalo sinama branch onke enhlangano ka national sizozama ukulungisa nokuthi workshop oyihlalo laba nje abasuke belokhu njane bezenzela ukuthanda kwaba abantu abasuke beganga abantu abasuke benza ubugebengu enhlanganweni umuntu akashawa phansi kwenyawo enhlanganweni umuntu akashawe ekhanda futhi enhlanganweni umuntu makukhulunywa kuxoxwa ebuzwa akashayo asigunyazi lonto le mhlambe uma singabuza nje babuncube ukuthi uma nithi ke abashawa njengathi nje thina esikude sizwa nje igama lethi esikebheni ngoshaya mhlambe masingagxila nje kulelo phuzu ukuthi kahle kahle mhlambe lokho okwenzakayo uma ngabe kwenzekela lokho uma ngabe ngizokuphendula kukhona lonto leyo vele kubantu abaningi ukuthi isikebhe siyashayana so kodwa ke akusilo iqiniso esikebheni bayakubiza ukuthi woza kunecala elikhona uma ungizi bazokulanda uzokwazi ukubhekana necala usukulenzile uma ngabe ke ulwa kuzophela uyazi ukuthi abantu mabelwe ndene umuntu uyawuthola umkhuzuko yes kuba khona olimalayo kodwa uma ngabe kuzohlalwa phansi xoxwe ngoba inhloso yabo ukuthi bakubiza ukuthi waza kuzohlala phansi xoxa ukwazi ukuphendula ukuthi ugangeleni ukwenzeleni lokho so ke laba basuke nje benza ukuthi umuntu ushaye ikhanda ushaye inyawo abantu laba bayibiza ngesikebhe nathi esingabazi ngumholi wesikebhe mina kodwa kunama branch ayibiza ngesikebhe esingawazi nathi abantu besikebhe laba namhlanje enibabonayo esinabo la esibukwaziyo ukuthi sibakhuze ezintweni ezibhedayo abazenzayo sisakhuluma nje ngakho ukukhuza nathi namhlanje sibonile noma ngathi esikucoshile sibonile ukuthi kahle kahle udlame esikebheni alukho udlama alukho ukwakha into esiqhuquzela kakhulu nanokutshela umphakathi ukuthi umphakathi ngaso sonke isikhathi kufanele uhlale ubambene so lokho kuyasiza kakhulu ukuthi nobugebengu bunciphe ukuthi ngiliyela kunodaba la uliyela ngithinda nje kakhulu esike sakuke kwakhulunywa ngalo nobaba umphathi ngaphakathi uye walithinda udaba lomlisa oyewa wathi isikebhe simshayile usehlele esitulweni kodwa ngakusasa useyibonakala useyayihambela nje lokho kuye kwathika kuye kwaphazamisa abantu abaningi ngoba ile lapha elifike lagcwala khona igama ukuthi kushikahle kahle isikebheni yashaywa kwakuyistory nje lo muntu leyana wayengasolwa umuntu owarepi salukwazi is over 65 years akuzange kukhulunywa leso salukwazi leso kukhulunywa ngomuntu okuthiwa ushayiwe laze lolu daba lagcina livala ingqikithi lagcina luvala into eyenzakala ukuthi kahle hle kwenzakalene nosihlalo wayiphethe lolu daba ukhona la ngaphakathi futhi ngiyacabanga ukuthi mhlambe manje uzomdinga uyonichazela ukuthi kwenzakalani kodwa nje umuntu loyana umuntu oyisigebengu ngoba newheelchair ayihleli kuyo akusiye yakhe umfwabo owayishawe istroke so leya ivezwa nje ithulelini babeveza nje into engekho ukuthana ukuzama nje ukuthandwa phela bengazange bathole istory sonke ukuthi kwenzakala ini njengoba ubungizwa nje ngikhuluma lapha ngithi kubalekile ukuthola ama side amabili uma ngabe nje ngizofika sengikhala ukhosini ngithi mina sengishayiwe isikebhe singishayile singelunga bangangibuza ukuthi ushaweleni ushawe ubani ushawe uMncube ayicela ukuthi simbize uMncube esikhulume naye uyazosiza ukuthi silale lonke ama side ukuthi kwenzakaleni kodwa nje mazizokhala ukuthi uMncube ukushayile ungazi ukuthi wenzakala mhlawumbe ubulala umuntu nje bakusupport ukupromote ubugebengu lokho
Mhlambe mangabuza nje mhlambe la ukuthi kahle iskepe kahle siliswana nobugebengu. Iskepe umsebenzi waso ukulwisana nobugebengu, asifuni ubugebengu, asifuni ukuntshontshelwa, asifuni ukuhlukunyezwa abantu, asifuni ukudlwengula abantu. Lonke uhlobo lobugebengu suliswana nalo. Mhlawumbe Mzilankatha ngizwe nithinta la ngaphakathi udaba lwamacala aserenkini. Mhlawumbe ngicela ukuyithini indaba yakho ukuthi seke kwenzeka khona amacala athile irank bese eza kunina uma eke wafika nowahendisha kanjani ningathini ngamacala kanjani ife khona amacala kanjani athinta irank eniwasebenzayo noma ningawasebenzi noma ningakhuthaza ukusebenza. Amacala athinta irank asikhulumi ngezimpi zaserenkini. Into ethinta nje irenke asilikhulumi icala. Thina sikhuluma umuntu mhlawumbe ozothi umuntu ungiqole imoto noma ungirobhe imali. Sizolikhuluma ke lelo ngoba sihlangane nerenke. Kodwa nje iskepe sonke asigunyaza ukuthi asingene izimpi zamarenke, akhulunywe izinto zamarenke, akhulunywe izinto zezimayini, akhulunywe izimpi imbango yobukhosi. Asihlangene iskepe nalezo zinto lezo. Iskepe nje sifocuse ekulweni nobugebengu. Futhi sisebenzisana iskepe kakhulu namaphoyisa. Akekho umuntu okufanele kuthiwe uzosizwe eskepeni engazange aqala ipolice station. Umuntu ongaqala ipolice station athole case number simsize. Mangabe futhi lo usumsizile biza phela iphoyisa lelo kuyilona kade lumseshwa lelo cala. Ulitshela uthi nasi isigebengu sisitholile, nazi izinto esizitholile, kube kuwo kamaphoyisa ukuthi ambopha noma amiyeka. Eskepeni sisiza umuntu oyilungu la sokuphelana uma ngejoinile nami ngingasizakala. Sisiza nje wonke umuntu uma ngabe usufikile. Kodwa nje okulula ukuthi ube yilungu. So usizakala kalula lapho ukhipha imali. Uma ngabe ungasilona ilungu kukhona imali ozoyibhadala ngoba phela kufanele kuthathwe lo mali yakho ukwazi mhlawumbe ukuthi mhlawumbe kulanda umuntu osegoli, kulanda umuntu okwezinye indawo. Uwo kufanele ukhiphe lo mali yo petrol uthi kiwe kulezo ndawo lezo. Sizike sezwa bakuncube nithinta udaba la lokwebiwa kwemfuyo. Mhlambe nje bengisacela nje ukusithatha usibeke nje ngodaba olithinta indaba yemfuyo ukuthi mhlawumbe ngike ngezwa nibala udaba lokuthi induna iyakwazi ukungenelela ekutheni ikhona inkomo kumele zithathwe zibiwe. Besicela nje usiphe leyo process leyo. Engitshontsho ubugebengu buntshontshwa kwemfuyo buningi kakhulu. Kuyo yonke indawo sikhala ngalokho. So ke sikhuluma nabantu abanjengeinduna namakhosi. Kufanele badlale igalelo elikhulu ekulweni nobugebengu. Uma kukhona inkomo engaziwa kufanele induna ireport. Uma kukhona inkomo engaziwa umphakathi kufanele uyireport. Sikwazi ukuthi kutholakala abanikazi bazo. Kungagcini kuthiwa inkomo zithathwe zabekwe enduneni kusasa ziyatholakala zintshontshiwe seziyashoda. Inkomo ayibuyele kubanikazi bazo. Uncube ngifuyile inkomo. Thatha inkomo ngizise kanjini. Mase zibuya kube khona inkomo engena kulezi zala ekhaya. Le enike nayibala ngathi mayifikele. Sithini ngayo? Ayikho inkomo ezongena einkomeni zakwaZulu. Inkomo nenkomo iyazazi inkomo zakubo. Uma ngabe ke kwenzakala mhlawumbe uthi isafika lo nkomo leyo. Lo nkomo leyo ngithi mangabe kufika inkomo kuwe awuyivaleli inkomo ongayazi number 1 esibayeni. Lokho akukunika ukuthi sekungeyakho mangabe isifikile. Kufanele lo nkomo uyireport, ureportela induna yakuhlala kubanjwa imhlangano izomemezela. Ureporte la kubanjwa khona nje imhlangano uzomenyeza kunenkomo esososoko kwaZulu and then umnikazi uzoqhamuka. Ngiyeke ngezwe futhi ke la bakuncube nikhuluma ngodaba lokuboshwa inyanga yahlukene. Njengoba benibamemile nje namhlanje nisho ukuthi ke umphathi besho nje ngaphakathi ukuthi uhamba inkantolo uyaboshwa. Sithini lapho mayelana nokuthina. Amaphoyisa ayayiqhelelanisa neskepe. Kanti iskepe siyafisa ukuthi sikwazi ukusebenzisana namaphoyisa ngoba iskepe siwumphakathi. Iskepe ngaphandle kwamaphoyisa sizoba neinkinga. So kubalekile ukuthi iskepe sisebenzisane namaphoyisa. Manje amaphoyisa abuka sengathi iskepe siwathathela umsebenzi. Kanti cha akunjalo ukusiza umphakathi ngoba iphoyisa ngaphandle kobufakazi
akunacala ngaphandle nje kofakazi icala likho manje thina siwumphakathi siyazazi izinto ezenzakala emphakathini so thina njengesikephe sizama ukuthi umphakathi awuhlangane ukwazi ukuthi ukhulume ukuthi kwenzakaleni so lokho kuzosiza ini amaphoyisa ukuthi akwazi ukuthola umsolo noma isikephe simthola umsolo aboshwe so ke kubalekile ukuthi kubanjiswane kusetshenziswane manje ke amaphoyisa kakhulukazi akhava igebengu lezi nje umuntu usethintwe kabili ngemvubu usegijima uyovula icala abasezi nokulandela ukuthi lo muntu lo obekade emgangele icala ulivulile noma bengalivulanga sekuboshwa nje labo bantu besikephe kuthiwe bahlukumeza umuntu. Cha sibonge kakhulu bakuncube ngiyacabanga ukuthi ke abantu abazobukela noma abalandela la esizobe sifaka khona lokho esiqopha njengamanje bazophenduleka entweni eningi ngoba igama nje belishiwo nje bekuthiwa nje isikephe asikho right isikephe sihlukumeza abantu isikephe sishaya abantu kodwa siyathemba ukuthi ke kuzoba nomehluko. Cha kuzowenza umehluko ngoba esikhathini esiphambili besingathanda ukuthi mhlambe sisebenzise imedia ekukhulumeni izinto zenhlangano kodwa lokho siyakubuka ngoba abantu abaningi sebenalento yokuthi isikephe sihlupha abantu isikephe asihluphi abantu futhi uma uke wahlushwa isikephe sinawo amafoni ethu sifonele sikwazi ukungenelela uthola ubulungiswa. Mhlambe kungakhona umuntu nje khona la eNingizimu Afrika ongathi yena uyafisa ukujoyina isikephe mhlambe uma ngabe sesiqophile lenkulumo sebechazelekile bengicela nje usiphe indlela okumele senze ngayo uma usuthi siyafisa noma siyafuna ukujoyina isikephe. Uma ngabe ufuna ukujoyina inhlangano yesikephe noma ngakuthiwa ukuphi khona ngizokunikeza inamba ngoba into ebalekile ukuthi ngithole ukuthi ukuphi mawuse Eastern Cape ngizokuhlanganisa nabaholi base Eastern Cape mawuse eMpumalanga ngiyokuhlanganisa nabaseMpumalanga mawuse Natal ngiyokuhlanganisa nabaseNatal kodwa nje uyafona sikwazi ukuthi ke sikubhekelele ukuthi iyiphi branch eseduze nawe ongahamba uyojoyina ngaphansi kwayo. Hayi sibonge kakhulu ngokuncube siphendulekile. Ngicela ukuthi ngibiza amafoni. Okay. Nanka ke amafoni athi 065 877 8217. Hayi siyabonga kakhulu sithembe ukuthi ke konke bakuncube ke kuzohamba kahle. Siyabonga ba.